Number 3 wethu uBizo owakambambo. Usozoyibonela na ngilishilo igama lami eqaleni. Ulakhi Mbambo. Uqeda ukulenda ubhuti. Abantu bathi Yebo Nkosi yami. Yabona ukuthi wena wenzani manje? I go back now 70 overtime. Oh, it's a good Yeah. It's a good hayi uzoshuthela eseqhumini senze isikhathi. Hawu Sanibonani bafowethu, ngiyabingelela kuzo zonke indawo enikuzo. uLucky Mbambo the Lion lo. Ngicela ukubonga bafethu kakhulu inkaba yeChilo TV ngethuba enginike lona lomngene emncintiswaneni. Bafethu-ke konke kuhambe kahle ngaze ngafika ngayishaya intambo njengoba nibona nje izona izipho zami lezi engiyiwinile. Nayo into esaqala kuyona incwadi le inkaba yeChilo seza manje kulezi zipho lezi. Ngiyabonga amavoti bafethu, nilenzile iqiniso. Ngibonga umndeni, abangani, omakhelwane. Ngisuka phansi entabeni zabantu abankulu, inkosi, uMakhanya, Induna, uHloko, iphoyisa, uNjomani, uBhebhe. Ngiyabonga bafowethu kuzo zonke indawo, kwaMasha, eMlazi, yonke indawo. Izandla zidlula ikhanda. Inkaba yeChilo TV niye ku-YouTube, niqhubeke nisubscribe, nilike, nikhomente. Inkulu into ezayo bafethu. Nangasi. Inkaba yeChilo TV.